Ofundisayo uVabhakshni Maharaj. Nasi isibalo sethu. uJoeli unemisebenzi emibili uma ephuma esikoleni. Uyaphatha ingane ekuthiwa i-babysitting uphinde asebenze esitolo sabazali bakhe. Esitolo sabazali bakhe uhola u-12 wamadola ngehora kanti ekuphatheni ingane babysitting uhola u-9.50 cent ngehora. Ngesonto elidlulile la ngikudwebele khona usebenze amahora angu-19 naku ngiyakudwebela kodwa wahola u-56 wamadollars ngaphezulu kwaloku akuthola esitolo sabazali bakhe. Ngokwenzani ngokuphatha abantwana. Mangaka amahora awasebenzile kuyo yombili lemsebenzi. Sobe sifuna lokho kulesibalo. Ngiyathemba manje usuyazi njengoba ngikubhalela la ngezansi ukuthi ngizama ukwenza njani. Sesizenzile izibalo ezinjengalena. Ngakho khululeka ngizobe ngibhala nawe kodwa lesibalo uzobe usenza nami ngiyacabanga manje ukuthi uzobe usukwazi ukungiphendula noma uphendule kuqala kunami ngingakasho lutho nje. uTB wethu njoba ngibhalile la wokubabysitter amahora khona uTG wethu wasesitolo sabazali bakhe njengoba kubhalele ngamahora. Ngizoloke ngikubhalela ke njengokwenza kwezibalo lezi kade sisenzile ekuqaleni. Uwenza into efanayo uyabhekisisa le ingalekwane yakho ubhekisise ukuthi ikupho okubalekile ongakuthatha nokuzodingeka ekutheni lesibalo sakho uthole umphumela. Sebenza kanye nami ke. Ngehora ekuphatheni ingane sobhala la eceleni ukuthi uthola malini. Siphinde sibhale ukuthi ngehora esitolo sabazali bakho uthola malini. Sobheka lapha ukuthi kuthiweni. uPB singawuthi sufana no56 u56 lo imali ayenzile ngaphezulu uzosipha uPG wethu uG wethu 1 wasesitolo. Siyabuyela emuva nje kumbuzo wethu nakungalekwana yethu siyobhekisisa kahle ukuthi kupho singakuthatha nje bangidwebela izinto ezibalekile noma imininingwane ebalekile ezosisiza ukuthi sifike kwimpendulo yethu. uPB wethu singawufaka noTB shuthi ungangoTB 950 ngehora. Sifake la times 950 ngehora. Sidlulele PG wethu wona sowufaka nani? TG sothi nani? Nako 12 wamadola ngehora. Ukubalekile ukuthi uyohlanganisa okutholile. Sifuna manje okususekayo nokungasuseki. 56 imali ayenze ngaphezulu sofaka pho 56 la. Bubhekisisa. Nawo PB wethu. Okay, sesiyazi ukuthi uPB wethu uyisima kanjani. Sibhale ngala 950 waTB no 56 usipha ba usiphani usiphu 12
wa-TG. Sesingabala-ke manje sibala kanjani? Uzobala kanye nami. Kudala senza ibonelo ezinjengalezi manje. Ngeke ngisakufunza emlonyeni impendulo uzosebenza kanye nami. Minus TG lo soba nawo. Sifuna ukuthi kube khona ukususanayo ukuze uTB uzimele bayasusana. 19 sakhona kodwa uTG. Eish. TB wethu ngathi kukhona uTB oPG abaningi manje sifuna kube khona ukususanayo. uTB wethu usho ukuthi siyabona ke manje ukuthi uthatha njengokuthi unela u19 wa-TG. Asehlise lo. Sesiyafaka ke manje isikhaleni sika TB la sibona khona uTB sibhala na impendulo yakhona. Agijimela i-calculator yakho le. Uma usunga la 19 times 9/5 uzosipha ba. Siyabambisa u4 wethu ngale 45. 4 1 no9 wethu sipho 9. Sehlise u0 wethu nangu sesiyawusebenzisa u9 wethu ku8. Sehlise siyabamba u1 gethu phezulu. Siya ngokwanda nje. Sino 180.5. Siyawufaka la 180.5 wethu. U9.5 times 19 sibe no minus 9.5 wa-TG. No 56 wethu singakhohlwa nawo no 12. Sothi kuphumela u12 TG. Ngiyathemba angikudidi kakhulu ngo-TG bami. Sifuna kube khona ukususekayo, bakhona ukususekayo. Sipunyelo 236.5 minus 9.5 TG ozosipha u12 G. Ngiyathemba umqondo manje wakho uyagijima usebenza kangcono ngoba sidala senza impendulo ibonele nje. Ethi ngisusela 9.5 wethu wa-TG. Sifuna isusanayo manje. Bayasusana laba salelo 236 wethu 2.5 uzosipha u12 u12 no 9.5 kuzowenzakalana. Sala ba u21.5 wa-TG. Think isikhala esinthe kubaxaxa. Sifuna phela uTG lo uzimele naku bayasusana. Sizoba na uTG la now equal wethu 236.5 divided by 21.5. Ungagijimeli i-calculator umqondo uyakwazi ukusebenza ngokukhulu ukusheshsha. Sivula ikhwapha lethu la sewufake u235 wethu 236 wethu 2.5 uzobala kanye nami ke. Udla ushut up nje manje. Ngizowudla nje ushut up manje ngibhale la isibalo ukuze ubone ukuthi usuyakwazi ukuzenzela. Ngiyathemba uthola ukufana nokwami. Isikhala la siyangihlula manje. Siyawubambisa le phezulu u1 wethu. Sino 215 minus 215 usiphu 0. Na impendulo yethu uTG wethu ungu11. Ngakho manje sothi ithini impendulo yethu? Basusana sesifaka u11 19 no11 8
TB. Kanjalo nje kwalula kanjalo impendulo yethu 11 no 8 ezansi.